abangikhumbule uFisokuhle Dladla ushuthi ubuqhawe bakhe sebonakele bafowethu ngoba akukho la ngaveli khona uyabona mawubheka le ko 1KZN TV uyavela umculo wami uvula ukhozi uyavela umculo wami so angazi nje ukuthi ngathi mhlambe ngivaleleka ngakuphi ngoba kahle kahle nje ubuqhawe bami nami sebonakele futhi ke nje umculo wami futhi ngasho ngithi uyiquality uyabona. Iziphi insizwa okube nesifiso sokusebenza nazo la emculweni ngamaskandi ngelinye ilanga mhla ukhipha amacece akho amaningi kakhulu ngoba ukuthi usazobonakala kakhulu endibeni ngamaskandi kwethu uyakhula kakhulu usazobonakala uyaphambili kakhulu nje ubusho nje ukuthi uyasebenza nenye insizwa efana njengomenzi wamabizelo ezaziwa kakhulu ke lezo insizwa ngomgaqo nangokuciko nje nangokushaya ingoma emnandi kakhulu eyakhe isizwe. Kushuthi nje ngisho nje ngithi awumenzi ngeke ngimiyeke manje studio nje ngiyomthinta impela noma ngabe ngiyamfishara noma ngabe uzobheka ngoba nami ngibuye ngibheke yabo ngiyakwazi ukubheka uyabona so mawunguthi mhlamba ukubheka yena komele ngimfishara uyabona so insizwa nje mhlamba engisazoyisebenzisa kakhulu zikhona ke insizwa nangakithi insizwa eziculayo ezisafikayo engikuthanda kakhulu futhi umculo wazo omzukulu kaShafuza lapha mhlambe ezinye insizwa futhi engisangayisebenzisa lezo insizwa lezo emculweni wami ngoba insizwa nje engizwa kakhulu umculo wazo lezo uyabona. Iliphi iqhaza ongathi libanjwe umtshengiseni umfowagcwensa indidane ngomsidi abaningi libhovu likadikadi umgqumeni nezinsizwe efana noBhekumuzi umfowalithuli noThokozana umfowala no Alimgube nosho nomuntu ekhala mfowethu siyazi ukuthi umaskandi ubuse zingene eliphezulu lesi sikhathi esisemumva mfowethu washela imhlophe nomfazi omnyama nezinsizwa nje eziningi mfowethu kodwa iliphi iqhaza ongathi libanjwe lezi zinsizwe sengiyibalile mfowethu eqinisekiseni ukuthi ziyawuthuthukisa umaskandi ziyawuthanda zofaka elokushini zofaka eThaveli zofaka yonke indawo la ngicabanga khona mfowethu umaskandi nawo ukhuphuke izinga lawo futhi ngathi liphi iqhaza manje lezi insizwe sengiyibalile nje manje. Kushuthi nje ngisho nje bafethu ukushintsha kwestyle sawo umaskandi kuphela lesa style lesiya esidala ebesidlala nje iginci kakhulu nezinkostini yabona kungena ama keyboard ungene kakhulu umaskandi mfowethu ebantwini wangena nje kakhulu wangena nasemalokishini oThokozana bawufakile emalokishini oBhekumuzi bawufaka emalokishini oShwe nomuntu ekhala bawufaka emalokishini futhi ngagxila kakhulu ke lezo insizwa lezo ke ulo umtshengiseni umfowagcwensa nomgqumeni ukuthi cha lezo insizwa lezo ukhuphukela kakhulu umculo ngempi yazo yobuhle le impi yazo lezo ezazishaya yobuhle hayi ukuthi zazilwa ngempela lezi insizwa zayingcweka nje njengeinsizwa zishaya nje ingoma zithandwa kakhulu futhi abantu sebenze kakhulu lezi insizwa zokhuphule kakhulu umculo kuleli zinga njengamanje kungazo lezi insizwa omjikijelwa insizwa nje engasekho mhlambe emhlabeni nazo futhi ezinye zezinsizwa lezo ezibamba iqhaza elikhulu kakhulu emculweni ngamaskandi.